Uzokhohliswa abangani ayidle imali ayiqede. Agcine engasaqhubekanga nalento ayifisayo ukuthi ayenze. Ngezinye iy'ndlela la baba wayithatha imali ngoba ungamthembi umntanakho ukuthi uzofunda. Angimthembi. Mana-ke baba, enye into esikubizela yona la umonakalo oswenzeke emzini wakho engicabanga ukuthi awukho awe ngawo. Lo sisomdala lento ayenze ebuhlungu kuyena uyipheka kusomncane. Lo sisomncane ulala nabantu abadala kunaye ngoba lo nobuhlungu bokuthi wena baba uthanda lo futhi wathatha imali yakhe wawufundisa wawalobola uma wakhe yokuthi yena esikoleni uzibona ehuquka ekhaya ehlala ekhaya ngenxa yakho. Kodwa namhlanje futhi namanje uyasiprovela ukuthi ayikho into oyisola ngayo ngaleyo nto. Ubone ngazi ukuthi wena ukulobola uma kantombazana omncane kuyi-achievement then ingane yakho ukuthi ifunde. Awukuboni baba kumonakalo wenze endodakazini yakhe encane? Ngiyathanda ukuthi aqhubeke nesikole kodwa abangani yilabo abazofike bemkhohlise bese beyidlala imali awayishiyele. Ngcono idliwe wena. Ngcono ngithatha imali ngilobole. Ngiphinde kubingelele ngikwamukele mbukeli weBlack Life TV. Isiqephu sethu sithi isongeso with myself Mlangeni Magasela and angihambe ngedwa ke namhlanje ubuyile ku My King ukhona khona la kulolu hlelo uzothi mesiqeda nje ukukhuluma nosisi bese siyohlangana naye. Kodwa ke singasimosha isikhathi ngicela usaselethuka ngibingele sisomncane eduze kwami. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Njengoba usuzwile Mlangeni Magasela from Black Life TV usiphalelile la ekhaya ntombi ufisa sikusize ngani or ngicela uqala ubingelele umbukeli weBlack Life uzisho ukuthi ubawa kaba then bese uyahlala phezulu kodaba. Ngibingelele umbukeli weBlack Life. Igama lami uMandisa Mthethwa. Ngihlala eNtshongweni. Okay. Manyambozi, ufisa sikusize ngani? Ize lana ngenkinga engibhekene nayo ejwayele ukwenzeka nje insuku zonke mangihamba nosisi wami. Okay, kwenzakalani? Yebo, sijwayele ukuthi sihambe siyoyiphuzela uyabona unosisi omdala, usisi wami omdala. Okay. Sifike siyiphuzele sizenzele izinto zethu. Uma sihambile njalo uma sihambile sifike sizenzele izinto zethu uhleze lo efike angiphuzise kakhulu. Ngithi la sengiphuze khona kakhulu mase ngilethela abantu labo bantu laba angilelise nabo. Ngoba phela mina angazi lutho nginkinga naye kodwa ngihlezi ngibona nje babemnika ukhona into abamnikeza yona leyo nto ngisuke ngingayazi ngangithembisa ukuthi uzongenza inzipho abo wangenza ikhanda ngenze yonke leyo nto kodwa phela mina ngimlalele ngezwe usisi wami omdala. Ima ukulalisa nabantu besilisa? Yebo. Ususiqedile isikole wena? Ngisanda ukusiqede last year. Okay. So usengasikhathi singana nenzeka leyo nto? Sekunensuku ukuthi sekuzophela inyanga. Elebekwenzisa leyo nto. Yebo. Mumbuza after senibuyile ematshwaleni uyathini? Ukathi hayikhululeka mina izinto nje lezi ubona ngithi na ufuna ukufana nami. Unjani? Unjani bese ufuna ukufana naye? Angiphela yena ujala ukwenza lezi zinto lezi. Ufaka inzipho enza inwele abe muhle ahamba ayoyiphuzela utshwala kube mnandi yabo. So now uyabuthanda utshwala? Yebo. Hayi sis. Kodwa ke ngizile ukuzokhuza la sando sami ngizozama ukuthi sithole usisi wakho yeso. Yebo. Ukuze sihlale phansi sonke ngithi awe ukuthi njengoba somthatha usisi wakho uzohlala naye lapha mkwakho then wonke lama answers owafunayo kufanele siwatholekele. Yebo. Ngicabanga ubudlelwane bakho uzoba njani between you and her after le show? Ngicabanga ukuthi mhlambe kuzoba ngcono ngoba ngizobe sengazi ukuthi yini la asuke engenzisa yona futhi kungani engenzisa zonke lezi zinto lezi. Okunye futhi engikhohle ukubuza sando sami ukuthi usisi wakho nizala umama oyedwa ubaba oyedwa nihlala ndawonye? Sizalo ubaba oyedwa omama bahlukene. Sihlala ndawonye futhi. Nihlala namuphi umama nowakhe noma nowakho? Nowami. Uma wakho oshade nobaba wakho? Yebo. So uma wakhe? Uma wakho sashona. Sashona. Yebo. Okay. No, it's fine. Azama ukuthi sithathe lo daba siliphosele kuluqa uKing Sichaka then we'll take it from there. Siyabonga kakhulu. But ungasukumi. Anyways nje buzela mbukelo weBlack Life TV sisomncane bekudaba lakho ukuthi unosisi wakho omdala bazalana ngobaba ndawonye but uma akayena umama oyedwa and uma kasisi lo mdala usewashona sewadlula emhlabeni and then yena uma wakho ukhona yena lo abahlala naye but izinto amenzisa zona uyamthatha hamba umphuzisa at this age amthatha hamba umphuzisa
bebefika ematshwaleni bese emlalisa nabantu besilisa. Emva kwalokho kuba khona into ayitholayo. Bese uyambuza amtshela ufuna ukumenza abe muhle ngoba naye uthanda izinto ezinhle njengoba nimbona mbukela ufaka inzipho. So yona into akhani yithi ukwenziso wakho ukuthi yini le abona ukuthi yena ngabe inspiration enganeni yakubo encane. Asihambeni sekuluqa. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350. Sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye. Bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1,000 nje kuphela. Ungakhohlwa special zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela, walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Asiphinde sibekelele kazako lesithembu ukuthi abantu baphilile bakahle la kwi-Black Life TV egameni lohlelo ke iso ngeso. Mase sifikile ke sokhuluma nabantu sizwe ukuthi zithini eyishisayo, ithini lento ababambelene ngayo amaqhubu esingayithandi ke nokho nesithanda uhlelo njalo sixazulula sithola isolution kuyona yonke into. Igama lami King Sichaka, ngolapha kaloku angihambe ngedwa, ukhona umnikazi wohlelo. Kaselo I am Langeni Magasela njengoba seshilo kuba Bluqa my husband la eduze kwami. Washo ukuthi hlezi engeke akwazi ukuhamba yedwa, fanele ahlezi ehamba ne-girl. So asingasimushika isikhathi njengoba nibona ukuthi uSisimeke wafika wasichazela udaba lakhe mbukeli walibeke eThekwini ukuthi unosisi wakhe ngibrief nje isikho sami. Unosisi wakhe abazalwa ndawonye bazalwa babo yedwa kodwa mama bahlukene. So inkinga yakhe ukuthi usekhathele usisomncane ukusetshenziswa usisi wakhe njalo uyamthatha amisa ematshwaleni bese emlalisa nabantu besilisa. Emva lokho bese beyamkhokhela. So membuza lokho ukuthi awufuni ukuba right ube njengami. So umbuzo wami mengade ngifisa ubuza usisi wakho ukuthi yena njengoba enza kanje enganeni mfethu yabo dayisingane akuzithini. Uthi ufuna kabe njengaye ngani like ngizobuka lokho. Sanibonani ngenza ukuthi niyaphila. Sabona sithando sami. sami. Igama lakho? Manje somthetho. Ubona usiseka? Ulindo kuhle. Okay, Lindo kuhle. Ubona ufike nodaba? Ufike no Manyambosi lo Mathosi. Awukhuluma nodadewenu sizwe ukuthi masumtshela wena ngoba ukuthi why usibhalelile la ekhaya. Why? Na ngize ngakho lana ngifuna ukubuza ukuthi usisi wami omdala kungani enza lento ayenzayo kumina. Akulalelise nabantu besilisa bamkhokhela. Yebo. Sisomdala. Yebo. Kuyiqiniso lokho kushiwo uManyambosi umncane. Cha, akulona iqiniso ukuthi ngimlalisa nabantu abadala. Umlalisa nabantu kodwa hayi abadala. Angimlalisi futhi nabantu. Singaphiki. Uphuza naye ngithi? Uthatha Uqede esikoleni last year. Uqede esikoleni. Indaba umthatha uyimphuzisa utshwala. Njengosisi omncane ngeke ngisibone phela ukuthi siphume sihambe nje ngoba vele phela lesikoleni seqedile angiyiboni inkinga ngoba nesekhaya sifisa siyakwazi ukuphuma sohamba naye. Uba umzali enhlala naye? Sihlala nobaba noma wakhe naye. So uma wakho uyathini musu uhambile ungasabuyile? Akabi nankinga ngoba isokazi ukuthi uhambe nosisi omdala egadini kanti yena okudayisa emakhehleni. Wena uyalala ke nalabantu besisa alala nabo yena? Cha. Bakunikeza malini abantu omlalisa nabo? Imlalisi mina nomadoda uyayivumela yena ukulala nawo. Uyayivumela wena. Ingane engaka iyayivumela usumfaka utshwala omningi and uthi umphuzisa kakhulu sicha ukuthi umfakele utshwala omningi. Ngimangele nje mina ngibona ingane nje nkosami. Wayona lo lalisa omunye nabantu nayo. Wayena ingane. Nalo kwenzakalani sisi mhlawumbe usichazele thina sina singazi. Kwenzakalani? Igazi lakho lelo umuntu wakini lo ingane yakwenu le ukhetha ukuthi ihambe ibhabhabala yonke indawo idliwa amakhehlo ongawazi uthanda izifo ezithini amanye athole lapha. Sicha. Kwenzakala? Cha kuhle wazi kakhulu ngeyithwala. Ubuma wakho? Mama akasekho emhlabeni. Sewashini. Uhambe nini mhlawumbe semva kweminyaka ngamuphi unyaka? Uhambe ngo-2019. Oneminyaka mingakho? Bengina 15. Oh.
15 ya. Ona 15 no 2019. So emva kokushalwa mhlawumbe inhlalo menjani ekhaya? Inhlalo beyi-right. Kodwa-ke phela ngeke ngisho ukuthi beyi-right ngayo yonke indlela, kodwa nje beku-right. Ehhe. Yeah. Usomncane uphinde washo ukuthi wena mombuzo uswenzelani uthi ufuna afane nawe ngani ngeinzipho. Nami ngibona inzipho. Uthi uyumbuze ukuthi yena awufuni yini ukufana nami. Ngifuna afane nami ngokuthi ubaba wethu sobabili wathatha imali yami engangishilo uma ukuthi ngihambe ngiyofunda walobola ngayo uma wakhe. Inkinga ngena lapho-ke mina angingeni lapho. Wena uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukuyiphindiselela kufanele uyiphindiselele kubaba, hhayi kumina. Manyambozi. Ngiziphindiselela kanjani kubaba? Yini engizoyenza kubaba ngithi ngiphindiselele kubaba? Angazi, kufanele ubone phela nawe ukuthi wenze njani, kodwa hhayi ukuthi uphindisele ngami. Ayikho into engizoyenza ngaphandle kokuthi ngenze lokhu engikwenzile. So uba uzubuhlungu manje, ufuna ukuzwisaba wena ubuhlungu. Ngifuna ukuthi ubaba. Manje ubuzwa kanjani ubaba ngoba akekho umuntu olala naye? Abantu abalala nengane, abantu balala nengane ayi nobaba. Nanokuthi uyena phela ngithi vele abamthanda kakhulu ekhaya. Angani noma mhlawumbe ngoba mina ngingasenamali. Silapho isidingo sokuthi uzokuthatha imali uma engashelo uma ukuthi Fethu. Kulotshola uma wakhe. Indaba bengangiqhubekisa ngake ngihambe mina ngiyofunda. Okunangaleko lokho kukhulunywa indaba yakhe ukuthi uzohamba uyofunda. Mina yami indaba ithula ikhuluma. Akekho okhuluma ukuthi kumele mina ngihambe ngiyoqhubeka ngiyofunda. Ngiqedile nami isikole. Kodwa kukhulunywa ngaye kuphela ekhaya. Uyena nje uhamba phambili. Hayi. Mana-ke mama, wena ngokwakho ikhona into ncikesa ekulaleni mhlawumbe ogcina usufuzukela ngakuyona since ubaba enza lento ayenza. Njengoba wona uyenza kudadewenu omncane. Kodwa inhliziyo ibuhlungu cha ngiyacabanga ukuphucwa ikusasa lakho, ifuture yakho. Ngi-understand inhliziyo ebuhlungu kodwa into engayi-understand leyo ukuthi lo mntwana ngithi njengoba emncane nje ekhulu ebuka usisi wakhe akazange enze i-choice for ubaba wakhe. Ubaba wakhe wenza i-choice ukuthi alobola uma wakhe, yena wayengekho lapho ukuthatha lezo iy'nqumo. Yes, I do understand ukuthi kubuhlungu kuwena because wawufuna ukuqhubeka ufunda. Even namhlanje noma nje abamthanda kodwa ubaba wakho owenza iphutha lokuba nabantu abathanda kangcono kunabanye ayekelele wena. Uke walithola ithuba ukuhlala phansi nobaba wakho umtshele ngendlela ozizwa ngayo ngesenzo sakhe? Angazi ukukhuluma naye baba. Bunjani ubudlelwane bakho noma mncane manje ekhaya? Right. Sikho sinami. Ungakhalisana sami. Yazi senze njani mfethu? Azama ukwenza kanjani? Azama ukuthola ubaba, kuyasiphoqa simthola ubaba. Ukuzazi lo damage awenzile. Ezolungisa lo monakala wenzela because njengamanje masiyabuka izingane lezi efona zilamane zigadane zithandana. And lo uyamthemba kanti uyamsebenzisa ukuthi kwehlele ligwebe likulena ukuthi ikusasa lakhe livele lashabalala nje. Sikhala ngamadoda ahlukumeza izingane kodwa usesunesandla ethena ingane ehlukunyezwa amadoda. Ulimele kodwa-ke naye. Manje na ulimele egcineni futhi ile ndoda lesesente efuna siyithole siza ukuthi kuhamba kanjani upstairs ya. Okwangempela. Samsolando baba. Sigarata fast. Welcome back mbukeli weBlack Life TV isiqopho sesithi isongeso with myself Mlangeni Makasela ngihambi ngedwa ngihamba with my Kekisicaka lo ngakaloqa ngenza into basishilo ke sathe qusi Yolanda baba ayikho into ehlekisa sambe sidiniwe namanje sisadiniwe sifuna ukuzoza ukuthi lo mkhuba okhulunywa zingane la ukhona ni baba sawubona Yebo ninjani baba siyaphila Alright akusinabele Makasela lapho nababa besekhona yazi ukuthi kwenzakaleni waye la Okay baba baba uNyambozi angithi usisi omncane lo ingane yakho Yebo yebo usisi wakho omdala lo Yebo bathuma kasisa kasekho emhlabeni Yebo Okay istory sikanje nakusisi omncane usibhalile lezi Black Life TV fisa simsize baba simsize ukuthi njalo usisi wakho omdala uyahambe naye bayophuza utshwala yangizwa baba Yebo lamajuice ane% yabo bese libhalwa alcohol bese qeda ukuphuza ke emva kwalokho bese emlalisa nabantu besilisa abantu abadala kungayo so sisi omncane ukhathele ukube isiqila saleyo nto usesicela simsize athole ukuthi yindaba usisi wakhe emenzisa lezi zinto emlalisa nabantu besilisa uyayazi leyo nto angikwazi ukuthi umlalisa nabantu besilisa uyazi kodwa uthi uyaphuza ngiyamazi ukuthi uyaphuza kodwa ukuthi umlalisa nomuntu wesilisa uzizwa kanjani ngalokho ngiyahlukumezeka ya into ebuhlungu
ezumzala. Yes. Lalela-ke sangagcina lapho uma ngithi ngiyambiza usisi omncane lo ongala usisokhulile ngiyambuza ukuthi kwenziswa yini lokho useyasitshela-ke phela ukuthi wena wathi uma kushona uma wakho wathatha imali yakhe ukuthi ayofunda wahamba ulobola umakasisi omncane kuyiqiniso elingakanani lokho? Kwakufanele ukuthi ngiyolobola uma ngalo. Ngobani? Ngiyabona ukuthi isimo sokuthi lo mdala mina inhloko ekhaya, mina engisebenzayo, yonke into ayenzayo kumele ayizwe nami, alalele mina. Wena inhloko. Mina inhloko. Manje wena inhloko ngoba uyasebenza mfethu indaba ungasathatha emalini yakhe uyilobolela umfazi ingane iqhubeke yofunda ngemali ayishiyele uma wayo. Angeke ngikwazi lokho ngoba isigcino sokuthi ngimyeke nale mali le ngeke azaqhubeke nesikole. Kusho ba? Ngiyakwazi lokho ngeke Tete nangu baba umchazele uthi ngiyebo ngiyoqhubeka nesikole. Baba akuthina sonke esenza lento wena uyicabangayo. Lezi zinto lezo hleli mhlawumbe zizwa ngomakhelwane akuzona lezi zinto akuzona nje futhi nakade. So ukuthi bakhona kuzona. Njengoba mina ngiqedile nje baba esikoleni ngiqedile esikoleni. Ngiyafuna ukuqhubeka ngihambe ngema-college ngiyofunda. Ngemali engayishiyelwa uma. Shuthi uma kalo omncane ngoba wena uswahanje lo uma wakho uniphethe ngendlela efanayo nobabili angithi. Ingenaphi leyo nto baba? Ngixolele nje ngongahloniphi kancane. Ubaphethe ngendlela efanayo lo omncane uyamzala lo akasenamali. Kodwa lo yesikoleni lo kuthiwa akasiyeke isikole. Lo njengoba esesiyeka isikole ngiyazi ukuthi le mali le esesiyeka isikole fanele ngithathe le mali ngiyolobola umakalo ukuze lo uyena ozomnika imali ukuthi aqhubeke. Ngezinye indlela kubaba kuyi-achievement ukulobola. Yeah. Uthi ena umakalo yena ozonikeza le mali ukuthi ayeqhubeke isikole. Umakalo omncane mina engizomnika imali. Usebenza ngomama. Umama ufika uthatha umama osebenzayo. Bese meshiyela ingane imali ayinikezele kanjani? Uzokhohliswa abangani ayidla imali ayiqede. Agcine engasaqhubekanga nalento ayifisayo ukuthi ayenze. Ngezinye indlela la baba wayithatha imali ngoba ungayamthembi umntana wakho ukuthi uzofunda. Angimthembi. Mana-ke baba enye into esikubizela yona la umonakalo oswenzeke emzini wakho engicabanga ukuthi awukho awe ngawo. Lo sisomdala lento wayenza ebuhlungu kuyena uyipheka kusomncane. Lo sisomncane ulala nabantu abadala kunaye ngoba lo nobuhlungu bokuthi wena baba uthanda lo futhi wathatha imali yakhe wawufundisa wawolobola uma wakhe yokuthi yena esikoleni uzibona ehuquka ekhaya ehlala ekhaya ngenxa yakho. Kodwa namhlanje futhi namanje uyasiprovela ukuthi ayikho into esola ngayo ngaleyo nto. Ubona ngazi ukuthi wena ukulobola uma kantombazana omncane kuyi-achievement then ingane yakho uthi ifunda. Awukuboni baba kumonakalo wenze endodakazini yakhe encane. Ngiyathanda ukuthi aqhubeke nesikole kodwa abangani yilabo abazofika bemkhohlise bese beyidla le mali awayishiyela. Ngcono idliwe wena. Ngcono ngithatha imali ngilobole. Wena inhloko uyanqena yini ukusebenza uyithathele imali yakho uyilobolele ngemali yakho? Lo mncane ngeke azakwazi ukuyiphatha imali. Lo mdala Uzokwazi lo mncane uzokwazi ukuthi amgqugquzele lo. Kodwa manje njengoba esethu semdayisisa ngomzimba angikholwa. Akunanokuthi usemfake emathavela angikwazi. Awuthe uyazi nje bayaphuza baba. Bayaphuza kodwa ukuthi usejwayeze lo mncane ukuthi amfake emathavela angikwazi. Kodwa baba uyafuna ukuvuma ukuthi unesandla kulento and isandla sakho si-destroy umuzi wakho and ubukeka uwumuntu ongekho aware futhi ongenendaba. Nginayo indaba. Kanjani? Indaba yami yokuthi njengoba ngimlobolile umakalo uyena ozomqhubeza esikoleni lo mdala lo mncane. Ngoba angitholi kahle ukuthi imali ngakwazi ukuthi ayisebenzise abangani bakhohlisayo. Yaqala uhlala noqondo nje. Okay mina dadewethu ngicela uyiyeke lento ehlukumeza ingane yeso. Yabo ukuthi umuntu onenkinga naye unhloko. Angathi ngathola indlela yokupheka kunhloko unikezwe yimini imvumo ngoba unhloko kahle kahle kusho ukuthi unkosikazi amtholayo imali ayitholayo kulowo nkosikazi meshona ubona ngathi izophesha idingo zakhe. Yes. Ngoba namanje uyasho ukuthi wena uzoya esikoleni mase ngena umakalo uthi uthi yena uba wakho ozokufundisa. Uma wakhona uwumshwalense. Ngiyakutshela usho ubaba wakho lapha mkwethu. Futhi ngeze kuma kashone manje. Uma wakho mayishona yena uzofundisa. Usho ubaba wakho. Kusho ukuthi wena lethi ibhlwele ngane. Wena usiyofundisa unkosikazi kababakho lo wesithathu. Lo wesithathu. So angithi usho njalo wasethi umfazi isithathu zokufunda lo. Ngeke ngikwazi. Angikusho lokho. Uthini? Ngithi mina
imali lo ngeke azakwazi ukuyiphatha enkulu kakhulu. Kanti uma kalo omncane vele ngimtholile lo akasenayo imali. Singathola uma kwalo. Ngahamba ngomlomo. Yes. Ngisibone isizathu sokuthi lo mdala vele umqondo wakhe ufast. Imali ngeke azakwazi ukuthi ayisebenze. Uzokhohliswa abangani bempemisa ama-drugs bemenzisa yonke. So uzofunda nini lo? Lo uzofunda esikoleni. Mase kufika uma kalo mase ekushona uma. Mina ngiyasebenza imali ngiyamnika uma walo mncane. Yena omfaka esikoleni mina nginhloko ngeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyofaka yena umzali wakhe umzali walo mncane uzomfaka esikoleni. Yeah, isystem kababa sisi ukuthi isebenza kanjani? Uthi yena ngesikhathi wena ufuna ukuya esikoleni nibeka ekubona ngakho ready uthi ngaya esikoleni. Into ayenzayo nemali othi kufunde yona ibeka kumakasi somncane lo wena uthi uyamhlukumeza ngenxa ukuthi upheya ubuhlungu bababa. Uthi uyena uma uncane wakho ozokhipha imali ukuthi kuyofunda kodwa ibekwa uyena kuyena. Angazi noma isystem yayithola. Ubaba ngicela ukubuza ukuthi uqaleni nokuyibeka imali. Ngiyahola uyena othenga igross yena athenga yonke into endlini. Shuthi le mali onikayo lokuthi baba yokuthi thenga igross endlini. Thenga igross endlini. Mina ngiyasebenza. Ngiyamnika uma walo mncane imali. Uyena wenza idingo. Mina ngeke ngikwazi ukuthi isikole enze njani esikoleni? Uzofunda esikoleni. Uzofundiswa baba kunini ngicela ukuthi ngicela bengeke ngimfundise aze uqede umatric ngingeke ngize ngimfake. Kodwa phela i-high school ne-varsity ayifani. Kodwa uza uya esikoleni. Mina ngisahleli ngiqede nini esikoleni? Uzoya esikoleni. Nini wena baba yindaba ungathi mawunikeza uma imali umtshela ukuthi akazamele nalosi somdala. Exactly my point. Nginhloko mina. Imini indoda ekhaya. Right, njengoba ngiyindoda ekhaya, uma wakho uzwa ngami. Nani nisebancane kumele nizwe ngaye. Mina uma wakho uzofika ethi ngani yami hamba esikoleni. Ngani yami hamba esikoleni. Mina yonke into nginika umzali wakho. Kuba uyena onenzelayo. Ngamafupho thona baba uma uyena manager ekhaya. Uyena inhloko ekhaya. Umanager nje ophethe ekhaya lo. Wena uyinhloko. Mina ngiyasebenza. Nyambosi. Ngivuka ekseni. Kodwa ke baba siye ukudlala sibuye ekudlaleni. Silungise lo monakalo kwenzeke ingane silungisa kanjani? Le ngane inenzondo nale izusebhlungweni ize yafika la nje ngenxa ukuthi izibona isebhlungweni bogqilaza odade wabo. Wena baba umele ukuthi uyinhloko kodwa ingane zakho ziyabhubha. Uyilungisa kanjani lento uyinhloko? Umama ufuneka abathishi. Kanjani bukhona ubudlelwane sisi? Khona ubudlelwane bakho noma mncane wakho? Ubudlelwane bukhona phakathi noma mncane wami. Kuba yilokho nje ngoba ujwayele ukukhuluma nje isikhathi esiningi nengane yakhe. Yakhona uma bekhuluma kuthiwe egxekwa mina lapho. Lona uyaphuza. Yarala. Wena uyeka nini ukuphuza? Ufocus esikoleni. Abantu bakuncisha imali okuthiwa wena uyaphuza. Ngicela ukubuyela esikoleni zonke lezi zinto engizenzayo uzoyeka. Thank you my love. Thank you so much. Ngizokwazi ukuphuza esikoleni. Uzokwazi ukumyisa. Ngizokwazi ukumngenisa esikoleni. Ngiyakuthemba ke mina Nyambosi. Bengeke ngimfundise umatric aza uqede. Ngeke ngize ngimfundise ngimqhubezele phambili. Ake ngenza ukuthi asiyekise njengazashintsha ubaba unhloko Nyambosi asho okunye. So uyasho ukuthi uzomyisa usise esikoleni. Ngasena? Kahle si right. Mina ngikaze ngithuye kanje. Kodwa engikuzwile ngathi kubalekile ngizakhomula ibuphi because I'm failing. Yeah. Engikuzwile ubaba uthi ingane izoqhubeka esikoleni uzoqhubeka esikoleni shintsha indlela zakho ukuze ubaba uNyambosi akwazi ukukuthemba. I think ikona okubalekile. And also ngicela bandla uxolise kumusisi wakho omncane. For kumdemeja izinto angahlangene nazo. Okokuqala ukulaliswa nabantu besilisa kwi-age yakhe. Yayizwa lento sibhlungu kanjani? Uyamforce kusho ukuthi yena ngiyaphinda lazi nje ucansela umnandi ngoba wena uyamforce usenza izinto ngendlela errong. Experience izinto ezimnandi ngendlela engekho right. Ngicela musu uthola isikhathi uxolisa whether you do it here or nikwenze ekhaya. Sisi wami umzwile ubaba ukuthi yena omosha yonke lento. Yebo mzwile. Nyambosi akenzanga kahle mina ngiyaxeka inhloko yes. Yangizwa Nyambosi. Ngiyaxeka Dongadilika. Konyane yenkosi ngiyaxeka. Owakithi wena.
So kulokho isenzo sakho sokuthi uthathe imali yengane, at least ingcono ayichazele ukuthi wena Sibanimani ngeke uze uye esikoleni ngoba wakashintsha indlela zakho ukuze ingane ibe awe ukuthi fanele ishintshe indlela yayo ukuze uye esikoleni bese okuhlonipha lokho. And also buka ingane yakhe encane kanje isi-experience into engakanani ongakaze nawo ukuzenze kwabanye abantu besifazane mengicabanga kwi-age yakhe, of which ileyo nto painful. Le ngane efana bisahambe umhlanga. Yeah. Funa bisahamba umhlanga iyayiqhenya ngokuba intombi kodwa manje yonke lento ayazi siyazi ukulala abantu besisi abadala kunayo usisi wayathatha imali. So le mali ade ithatha dadewethu before silivale uhlelo uyenzani? Bengithenga impahla zokugqoka. Angabe uyayibeka ubeke ukuthi uyofunda nokuthi uyapay. Kubalekile bafethu thina Black Life TV sizamela ukuthi sikunikeze iclosure dadewethu yes ukuthi kwenzakalani. So I'm sorry for yonke into odlule kuyona yabo. At your age, you are very young for this experience. And also, I believe ukuthi uzokwazi ukuphila, uthole ucwepheshe ubone ukuthi uya kanjani phambili. Hloko ufike utshela umama afundise ingane mfethu, angafundisi ingane yodwa ayifundise zonke. Otherwise uzoba nezidumbu lapha endlini. Sale kahle ngane zakwethu sophinde sibonana okuzayo. Peace out.